Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfokambanjwa ukhathini umagutshwa. Umshano kaNgcobo Fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo kaThumbula Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo enkulu kumina mbukelo wempunga yesintu ukuthi ngifike la kule channel ethe enkulu kangaka impunga yesintu TV. La sifundisana khona isintu sikhumbuzisane inyathuko yesintu ekade ihamba okhokho bethu. Bafowethu nodadewethu baningi abantu abangayifuni le channel. Abathi mabeyibuka bese becasuka ngesizathu sokuthi ifundisa iqiniso. Bese bezama ukuyigenqa. Njengoba bezamile ku TikTok impunga yesintu bathi bayayigenqa. Bahack i-account yami ya TikTok ebinama followers awu192,000. Bayigenqa. No Facebook ngokunjalo. Nawo futhi benza izinto ezingalungile labantu abayizimfamono. Banqunda amandla ka Facebook. Bese belake manje ku YouTube. Bafowethu ngibonga iReal TV1 ekuyiyona engichushisile ukuthi impunga yesintu la kufanele udlule la ngoba nathi siReal TV1 siyayithanda impunga yesintu TV ngoba impunga yesintu iwumlandeli oqavile weReal TV1 wangisiza umne wethu wangichushisa ukuthi ngizodlula kanjani kule nkinga nangempela ke sabe sesenza ngaleyo ndlela kwagcine kulunga njengoba sekulungile. Akubona bonke abayithandayo impunga yesintu. Abaningi impunga yesintu bafuniwe kanti ngeke kwenzeke lokho. Akufanele kwenzeke. Noma ingawa isuke isazovuka. Inkinga ekhona ukuthi thina siyimpunga yesintu sikhuluma iqiniso, sifundisa abantu iqiniso. Abantu abalifuni iqiniso. Sesisamileke manje bafowethu ukuthi isecurity sithi ukuyiqinisa sibe budedengu kakhulu. Nakhona kwa YouTube sababuza ukuthi lento yenzeke kanjani. Kodwa ki security nathi sizozama ukuthi sithi ukuyiqinisa kakhulu bafowethu. Asibongeke ukuthi i-channel yethu isekhona. Abantu abaningi bebengithinta bekhala kakhulu ukuthi impunga yesintu akukwazi ukwenzeka lokho. Sekulungileke bafowethu sengwadelethile wonke lama video lawa opopayi ekade bewafakile. Sethemba ukuthi kuqhubeka kuyaphambili sesizokwazi ukuthi sisebenze kahle ngoba nathi sesizoqapha ngeso lokhozi ukuthi baningi abantu abafuna ukuyigenqa le channel. Namuhla bafowethu nodadewethu khona into engifisa ukuthi siyikhulume la. Engifisa ukuthi siyibukisane. Ngiyazi ukuthi kunabantu abafundiswa imfundiso okanye kunabantu abanolwazi kodwa ulwazi lwabo lusekelwe inyama yabo. Alisekelwe umoya wamathongo. Baningi abantu abanjalo. Othola ukuthi umuntu unalo impela ulwazi kodwa ekubeni nolwazi lwakhe lusekelwe inyama yakhe. Alisekelwe yithongo. Alisekelwe umoya wamathongo. Uyinkinga kumuntu onolwazi lwasenyameni kuphela nolisekelwe inyama yakhe kodwa olingasekelwe umoya wamathongo. Ungaba nolwazi olunzulu kodwa makufika umuntu kuwe onenkinga edinga ulwazi uma ulwazi lwakho lingasekelwe abakwamoya lo muntu ngeke ukwazi ukumsiza ngoba uma umuntu uzosiza umuntu ngolwazi olusekelwe inyama yakhe olingasekelwe umoya wamathongo kulula ukuthi lo muntu umenzise into abasemoyeni kuye abangayidingi. Angazi noma ngiyangizwana. Angenza umfanekiso ngephupho. Uma umuntu unolwazi lwamaphupho ukuthi mawuphupha umuntu okhulelwe lokho kusho ukuthi kunemfihlo ethile phelele lapho nje wena wazi lokho ngoba ubalanse ngenyama. Ungeyena umuntu wakamoya. Kunzima ukuthi umuntu ozoba nephupho la eziphupha khona ekhulelwe umnika into ekuyiyona ngqo ngoba ukuphupha ukhulelwe kuyizinto eziningi. Kodwa uma unolwazi olusekelwe umoya, umoya wethongo uyakwazi ukuthi ukuhlebele ukuthi yena ke lo maqondana naye lenkinga abhekene nayo ixazululwa kanje. Lephupha liphuphile kuyena lisho ukuthi ngoba
ulwazi lwakho lonke lusekelwe umoya wethongo, umoya wabantu abadala. Baningi-ke abantu abathi uma bekhuluma iy'nkulumo ubone ukuthi bazikhuluma ngenyama, nemicabango yabo iphelele enyameni, ayijuli ibuka izinto ngehlo likamoya. Uyabona ngesikhathi sasendulo kwakuthi uma kwenzekile umuzi wavelelwa yibhadi kwazala intombazane egcekeni, akukuhle ukuzala kwentombazane egcekeni, kubi kakhulu, kuyicala, kuwukungcola phakathi kwegceke, kuyawungcolisa umsamo, kuyazona izinto ukuzala kwentombazane phakathi kwegceke, nokonakala kwentombi phakathi kwegceke kuyazona izinto. Ukonakala kwentombi-ke phakathi kwegceke kuyizinto eziningi. Umsamo usukunenkinga uma kuwukuthi iy'ngane zamantombazane phakathi kwegceke zoniwa abafana bazishiye kanjalo. Umsamo unenkinga, ithongo linenkinga ngamafuphi. Kwakuthi-ke mase kwenzekile ingane yentombazane yabaphoqa abazali bayo bese babe nentukuthelo enkulu enhlizweni zabo. Ngenkathi beba nentukuthelo ingane yentombazane isizele phakathi kwekhaya, endulo-ke wawungalindi ukuthi uzuhambe emhlabeni ukuze ungene esihogweni. Kodwa ngesikhathi sasendulo abantu ababephila endulo babekubabaza kabi ngesenzo sakho sokusenzile phakathi kwegceke nasesizweni. Kube ukuthi sebekufaka esihogweni ngaso leso sikhathi ukuthi bakubabaze kabi. Ngenkathi bekubabaza kabi, abanye abantu abakubukele baba novalo lokuthi benze into efana nalo yenzile ngoba mawuyenzile ubatshazwa kabi. Ingakho-ke ngesikhathi sasendulo ngisho inhlamba kwesinye isikhathi babekade bezikhuluma izinto eziyinhlamba ngesizathu sokuthi bafuna ukusabisa abaseceleni abangakaweli kulezo zinto ukuthi bangaweli kuzona ngoba nabo bayothukwa ngenhlamba. Yabona ngenkathi izelwe lengane le kuthiwe ingane yesihlahla, baningi abantu abazi ukuthi leyo nto iyisintu, ukuthi ingane ezalwa intombazane ingane yesihlahla, ingane le eyizibi. Baningi abantu abakhuluma leyo nto bayibize ngezibi lengane, baningi abantu abakhuluma leyo nto bayibize ngechilo lengane, baningi abantu abakhuluma izinto eziningi ezahlukene bathi lengane komalume bayo ayilutho. Uzongifakazela ukuthi le nkulumo ukuyizwe ukuthi lengane ayinalo igama komalume. Konke lokho akusona isintu kodwa intukuthelo yabazali bangaleso sikhathi ekwathi kwenzeke leyo nto eyihlazo phakathi kwekhaya, bathukuthela babe sebephimisa lawo magama lawo baze bawaphimisa kumuntu okungeyena, ngoba ingane ayinalo icala. Ingane ukuba khona kwayo iwukuvuma kwamathongo asekhaya. Ukuba bengavumanga ibingeke izibe khona ingane. Kodwa into eyicala isenzo esenziwe unina wayo ingane ukuthi azalele ekhaya. Naso leso senzo futhi esinto ejulile kakhulu ongambeka icala lona osenzile, yebo, kodwa mangathiwa ke sijule sibuze ukuthi wena umenzeleni lo mntwana yasemsamo, yini oke wayenza ethongweni, wacela ethongweni ukuthi lo mntwana limgade, limkhalime, limvikele emehlweni abafana abazothi mabembuka babuka umuntu ekufanele bamcekele phansi. Kwesinye isikhathi bafowethu nodadewethu ziyenzeka izinto ezifana nalezi ngenxa yamacala khona egcekeni. Uthola ukuthi ukwenzeka kwazo zonke lezi zinto ukuthi amantombazana azale ekhaya kushawa abazali ngamacala abo. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ithongo lale ekhaya lizokudela ukungcola lokho kuzokwenzeka ngesizathu sokuthi selibuke ngehle libanze ukuthi phakathi kwale ekhaya kunesikhathi esothi masihamba abantu bale ekhaya bavele baphele. Kodwa kulungile asakhe isivumelwano ngalo mntwana afike ngalendlela engalungile esokwazi ukuthi simsebenzise. Asisho-ke bafowethu nodadewethu ukuthi abantu abazalele ekhaya bangasizwa kabi abantu, kodwa esiqonde ukuveza ukuthi wonke umuntu ofikayo emhlabeni ufika ngesizathu esithile. Uzokhumbula ukuthi owesilisa nowesifazane uma behlangana ngokocansi, imvelo ithi uma beke bahlangana kuzohlala isisu kowesifazane, ngoba insizwa esendeni layo iphethe isidoda esiyimbewu, kanti umuntu wesifazane ukhalo lwakhe liyefana nensimu
yokumumatha lembewu bese iyakwazi ukuthi ihlume ivunde. Lokho ithongo ngeke likwazi ukuthi likuvike ukuthi kungenzeki. Ukuhlangana nje komuntu wesilisa nowesifazane vele uzomitha lo wesifazane. Kodwa abantu abadala uma lo mntwana esehlalile okhalweni bayakwazi ukuthi uma bengathanda aphile bese bayamchitha. Umuntu owayedaliwe ukuthi abantwana uyobathola akakwazi ukungabatholi, kodwa akabatholi ngokungavumi kwethongo, ubathola ngokuvuma kwethongo. Wonke umuntu unabantwana ngoba ithongo lakubo ilona elivumile ukuthi abantwana babe khona. Kuyenzeka owesilisa nowesifazane bembathe bengagunyaziwe, okuyinto eyicala elikhulu kumkhulu omkhulu nasemathongweni. Kodwa ngoba sebembathile imbewu yaphuma kulo wesilisa yahlala kowesifazane, izohluma vele ngoba lo wesifazane ukhalo lwakhe ludaliwe kanjalo. Ngaphandleke komuntu othola ukuthi washawa abantu bamthakatha bambulala isibeletho sakhe, uthi umehlangana nowesilisa abantwana bangahlali. Kodwa ithongo alikwazi ukuvika lokho ukuthi uma abantu behlangana ngokocansi umntwana ngeke ahlale. Lokho nje kuyimvelo bafowethu, kudaliwe ukuthi uma kuke kwenzeka nje bahlangana. Ingakho isintu sethu sikunqaba ukuthi owesilisa nowesifazane bahlangane bengakacaci. Ingoba vele sasikade sazi ukuthi uma beke bahlangana na kanjani isisu sizohlala. Uma ke isisu sehleli amathongo iwona avumelanayo athatha isinqumo ngengane esuke isikhulele. Athi amathongo hayi lo mntwana kaphile ngoba yena kanalo icala. Kube kuye ngamathongo. Kuyenzeka amanye amathongo athi hayi siyakuchitha lokho. Sivele isisu sichitheke. Masichitheke ingane ingasakwazi ukuthi iphile. Kanti amathongo angazange azavume ukuthi lengane izifike emhlabeni. Kodwa ukufika kwengane emhlabeni nako futhi ukuvuma kwamathongo avumelanile abesethatha izinqumo ezithile ngaleyo ngane. Yonke ke ingane ezalelwa komalume bayo ezalwa intombazana ingeya komalume bayo. Abantu abaningi bavele bathi lengane akuyona yale ekhaya, ayihambiye kubo. Lengane kunina benyama, inini eniyicwasayo, inini enithi ayiyona yale ekhaya. Kodwa kwabalela abathatha isinqumo sokuthi bekhona izalwe ingeyabo lengane. Lokho kubona ngokuthi nini eniphile enyameni niyayicwasa lengane ezalwa intombazana. Nibize ngawo wonke amagama, nithuke nibize ngezibi, nibize ngechilo, nibize ngawo wonke amagama enwathandayo. Nithi ayinasi isabelo phakathi kwale ekhaya. Kodwa amathongo kuyiwona avuma ukuthi lengane ifike emhlabeni. Avela ikhanyisele ngaphezulu kwabo bonke abantu bale ekhaya. Ayiphi inhlanhla, ayikhanyisele izinto zawo, uthola ukuthi umsebenzi ayiwusweli. Kodwa nina bale ekhaya imisebenzi niyayiswela. Yini eyenza lokho uma kuukuthi lengane ngempela akusiyona le ekhaya? Ingoba nina nabantu manibuka izinto nizibuka ngamehlo enyama, anizibuki ngamehlo kamoya. Ukuthi abasemoyeni bona bathini ngale ngane. Nina nisenyameni lengane niyayigxeka, niyibiza ngezibi, niyibiza ngayo yonke into, nithi ayiyena yale ekhaya ayihambiye kubo. Izoya kanjani kubo? Ikwazelaphi kubo? Ngoba uyise wayo akakaze afike le ekhaya. Akekho umuntu ozalwe komalume bakhe owazi kubo uyise wakhe engakaze afike, nomalume bakhe bamthathe bamhambise kubo kade bemkhiphile ngembuzi. Akekho umuntu owazi kubo. Uma nje umuntu uzalelwe komalume bakho, alikho elinye kini olaziyo ngaphandle kwakomalume. Ngoba uyihlo loyo omuzwa ngegama ukuthi uyihlo wakho, uma engakaze afike komalume bakho azocela intethelelo ngecala lenza wazalisa ingane yabo egcekeni lomuzi wabo, awumazi uyihlo. Uma omalume bakho bengakaze bakukhiphe ngembuzi bakusekini, awumazi uyihlo. Ngoba bafowethu nodadewethu isintu sithi owesilisa ozalisa owesifazane akamlobole amenze umfazi wakhe. Uma ungakwenzanga lokho wena nsizwa, lo muntu wesifazane omzalisile, uma kuukuthi awumlobole umenze umfazi wakho, kufanele wazi ukuthi unecala kokhokho bakho. Ukuhlawula ukulungisa inkinga esuke isikhona yangaleso sikhathi akusona isintu kodwa umkhuba wokuchibiyela ukuthi le nkinga osuyenzile uyawucela ushwele ngoba manje anisakwazi ukuqhubeka niphilisane nomama wengane. Kodwa isintu nje sithi
uma wona intombi wayizalisa uyayilobola uyithathe ikugane ibe umfazi wakho. Uma kuukuthi awukwenzile lokho kufanele wazi ukuthi unecala kokhokho bakho, unecala kumkhulu omkhulu. Intethelelo uyozuyithole mhla kwakhona umuntu wesilisa oyidabukelayo lentombazane wena owayizalisa, ayithathe ayiqholise. Ilapho ke icala lakho lobe selisukile khona. Manje ke bafowethu nodadewethu, maningi amagama abagcine bebiza ngayo ingane ezalwa intombazane asukela kwintukuthelo yabazali ababekade kwenzeke isimo esifana nalesi kwazala ingane phakathi kwekhaya. Kwaze kwagcine sekuba ke manje umkhuba engathi kamagama esintu. Yonke lento yokuthi umlanjwana awunasabelo komalume bayo ayikho leyo nto. Awunasi isabelo kwabaphilayo abanenhliziyo ezimbi, kodwa emathongweni isabelo umlanjwana unaso emathongweni ngoba abantu abadala bayayithanda lengane, bayayethemba lengane, bakwazi nokuyiphathisa umcebo wakhona komalume. Kube yiyona ekhipha izinto ethenga inkomo, kwenziwe izinto zamathongo phakathi kwekhaya. Kubalekile ke bafowethu nodadewethu ukuthi uma unenkinga ezithinta isintu, thola umuntu onolwazi kodwa ulwazi lwakhe olusekelwe umoya wamathongo. Ungatholi umuntu onolwazi olusekelwe inyama yakhe, ngoba lowo muntu onolwazi olusekelwe inyama nobuka izinto ngehlo lenyama uzokutshela ukuthi ingane ezalwa intombazana ayilutho, ayishisi impepho, ayikho yonke leyo nto. Bakhona abantu abazalelwe komalume babo impepho eshiswa yibona izinto zenzeke, ngoba amathongo iwona kuvuma lokho, iwona kha isivumelwano. Abantu abadala abafani nathi thina esiphilayo. Abantu abadala bajule kakhulu. Njengoba lengane bavuma ukuthi ifike, akukho engeke ikwazi ukwenza ngoba kukubo la. Kunemizi namuhla emile, kunemizi namuhla evukile ivuswa izingane zamantombazana. Akuyona inkinga lokho, ingoba vele ithongo lalikade selibonile. Labe labantwana selivuma ukuthi bafike emhlabeni ukuze beyokwazi ukulungisa izinkinga zaphakathi kwecele. Ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi abantu abadala bayabona ukuthi kwaphehla amanzi amnyama lekhaya. Uma kwaphehla amanzi amnyama lekhaya, bonke abantu balekhaya izinto azifuni ukuhamba kahle kubona. Kodwa uma ke kwenzeka umshophi kule ntombazane isahlala isiso, bese bevuma ukuthi lengane ayisali sifika ngoba vele sekwenzakalile. Ukhumbuleke ukuthi umlanjwana komalume bayo uhlala uyi-offside wona ngaso sonke isikhathi. Amanzi amnyama aphehliwe ngeke uziwashaya umlanjwana. Ithongo lizothatha ke konke okuhle linikeze lengane ezalwa intombazane, ngoba ngenkathi kuphehla amanzi lekhaya yona ayithinteki, i-offside yona. Linikeze yonke into yale ekhaya. Ingako ubona imizi eminingi imlanjwana kuyiyona ekwazi ukubamba iqhaza idlule bona omalume laba abayicwasayo. Ingoba vele yona i-offside. Ekubeni kwayi-offside ayithinteki kulobuthakathi obenziwa bale ekhaya, kodwa lobuthakathi lobu buthinta nina ngqo. Ingako ke nawe malume kubalekile ukuthi uma ungaziboni izinto zakho ukuthi zihamba kahle, hamba nawe uye komalume bakho uyobacela ukuthi bakwazi ukukucelela emsamo komalume bakho, kucela ithongo la komalume bakho, ngoba njengoba umshana khona uyi-offside. Amabhadi wonke enziwe emsamo komalume bakho ngeke wena zakuthinta, kodwa azothinta abantu bakhona. Hayi bafowethu, angingawageqa amagula ngoba ngemuki. Iyona ke into abasondela yona le. Iyona ke into abasondela yona le abafuna ukusivalela yona. Yiyo le. Kodwa ke bafowethu angiyibonge iReal TV1 ngokuthi ikwazi ukusilekelela simpunga yesintu. Lo mfanekiso oqoshiwe nje akabe uphuma kuphi manje? Awu bafowethu, asiqhubeke njalo ke subscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Siyithathe imifanekiso eqoshiwe siyidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu. Sikhona ke futhi isipesheni sencwadi. Bonke kade bethenge incwadi kwimpunga yesintu ngibalindisile. Incwadi ke bafowethu sezifikile. Abantu sebengangithinta nekade kufanele sibathumelele, sizobathumelela incwadi zabo. Uma kuukuthi uyazifuna zizonke ziyikhombo, sizokwenzela ngespecial 1200 rand kuhlanganise nendleko zokuthumela. Uma kuukuthi ufike emphelandaba 1100 zizonke zo4 incwadi zempunga yesintu
ezifundisa isintu ezinolwazi olunzulu. Ne-app bafowethu siyimpunga yesintu sesizoba ne-app yethu la sizofaka khona amanye amavidiyo, kodwa ngikubeke lokhu kuyona le app bafowethu amavidiyo ngizobe ngiwadayisa bafowethu. Ngifisa ukuthi phela niwathenge ukuze nempunga yesintu ikwazi ukuthola okuncane, ngoba la ku YouTube kunzima ukuthi ngimtshele ukuthi ibukana ama-advert. Ama-advert awabukeki bafowethu, vesana uyeqe i-advert, kodwa eminye imifanekiso eqoshiwe ngizoyithatha ngiyifake kwi-app, nakhona le izoba khona. Kodwa nangale kwi-app kuzoba khona awakhona amavidiyo ongeke uziwathole la ku YouTube. Mhlambe la ku YouTube ngingawufaka upart 1 upart 2 ngowufake kwi-app, mhlawumbe ukhiphe lo 11.50 ukuze ukwazi ukuyibuka phela. Awubafowethu sengahlula ukukhipha u11.50 usupport impunga yesintu. Hayi bafowethu singayenzi le nto. Zikhona ke bafowethu incwadi zempunga yesintu ziyatholakala 1200 rand ikhombo yazo zonke. Amakhombo kambalwa engizowakhipha njengoba ngihlala ngenza 1200 rand zizonke kuhlangene nendleko zokuthumela. Bonke ebabekade bezithengile ngabathembisa ukuthi ngizobathumelela. Incwadi ke sezikhona njengamanje, ngiyacela ukuthi bangibekezelele ngizobe sengibathumelela. Asuthathe ke nomfanekiso oqoshiwe sidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke njalo subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga. What was that?